Amakhanda amakhansela ANC nangiphethe uhlelo kokuthi umcimbi wasendweni kusho ukuthi ukuthi ikhansela selikhona kuleso siqheme lesihlanu kanti isiqheme sekhansela le-ANC ikhansela le-ANC kusho ukuthi mina ngase ngithi mina ozowelcome abantu futhi ozokhulumela amakhansela kanye lenkahla kanti ngilibiza esigcemeni se-ANC ngase ngidonswa enye insizwa yathi zanye ngakho ngigibeza amakhansela enkahla kwamakhanda amakhansela noma nguwubuzo umlenze zasalidedwa zona sibhedlela nize niyubone lo mlenze wami zona sibhedlela ngangilala kusona sele khona so uma ngithi ngiyimpunza ngisho ukuthi ngithi ngisahlezi phansi amagosi edlala zibe zithi insizwa kimi hayi mashini masibhekana zithi hayi muva noma zami sikwazezekicela ayithola nje azithi loyo ngumthwalo wezona okuzona zakhe athi ngiyazi nje wathwala izo ukuthi ebethele ngenxa yezono wenzeka ukuthi mntwana kwangafundile ukuthi kunemali emshini khona umuntu engambambe izono kwasekulimala ingakho-ke mina ngumthwalo wezona okuzona ngobe ngathi ngilimala ngangimthanda ngangibongo zami uyi-understande kanjalo zihamba kanjalo wasemboni amahlombe angabadliwa ngapho imlo ukuthi akekho
Kunoza baba. Obanina. Aya babe. Tanganisa mtanani. Obanina. Ababe. Obanina. Kuleti. Ababe. Asambe wetu kuleti. Tobalina. Ababe. Penduka, penduka, penduka. Tobalina. Ababe. Ababe. Tobalina. Ababe. Kubura. Shaya shamtana. Wala senyaku. Kachando. Obani. Hai kula. Baba moto. Hayi woza bakusikilize. Siyaphuma manje akuzotana nathi. Uzothatha ubeke uthi ngomthema cross. Uzothatha ubeke uzothatha. Good morning.